Come up on a little Nina, Gutico, Kai shop. They end up in a bee. Gutico Kai shop. Gutico Abraham, Lucia Gove, me, Okulmai. Deva Shonam Tangina. Deva Shutico Abraham. Deva Shutico. Gai kuwe abese ku Abraham no Isaac no Jacob kinga ana dega yo ngaba ga shokim peluti u tiko kababa gobu baba kasi Abraham no baba mkhulu asi u Isaac no Jacob okila ubaba mkhulu mina umayeki la lento uthi ngutiko kamayekisa kamzazela kasokabzela kanyathi kahle ya usho njalo kimi besiphila ngizawutha kanti lokhu kumalahlahleni uthiko kababamkhulu uthiko into omkhulu ya sesengizwana ngilalele futhi ngiyakuthuma Moses uhambe ukhipha abantwana bami bakwa-Israyeli uba esizweni esengibakhethelona bahlupheka lapho sengizweni ukukhala kwabo right nani nonke 18 verse ishumi nesishiyagalombili ivesi futhi eleshumi nesishiyagalombili nguthixo wawoyihlo uyakhulunywa lapho woyihlo kusakhulunywa lapho sokuvelile lokhu uthixo wawethu nakho ngiyabavezela umprofeti kubafowabo abe njengawe ngiyakubeka amazwi ami emlonyeni wakho uyakukhuluma kubona konke akutshelwa yimina uyakuthi uma ekhona ongawalaleliyo amazwi ami awakhulumayo egameni lami ngiyakukubiza kuye kodwa umprofeti uyakukhuluma izwi ngegama lami engingamyalezanga ukuba likhulume noma ekhuluma egameni lesifihlo lowo mprofeti uyakupha impela noma uthi wena enhliziyweni yakho siyakulazi ngani igama elingakhulunywanga uJehova na uma umprofeti ekhuluma egameni likaJehova uma leyo nto kayiveli yenzeke leyo nto ayikhulunywanga uJehova umprofeti uzikhulumele yona anibesaba yona ngiyafika wathi uprofeti wathi baba yami ngentelendini bantu bamngene sathi mpheletiye bamkhithiye wasithi hambani-ke bantu abami hambani imthenela imthenela isinkwa sabelungu nyamathuba kulokudaya amathuba uyakhotola bebekhuluma ngaleyo ndaba nonke emphetheyo yobufakazi ngezinto ezenzeka kini ushare kula wenkosikazi oweza kini mina ngithunywa kahle weza kini wathi yeba kukena wathi ngithi ngicela abafana ababili kuba amawele ngona wacela mntanami uyakakhulu ucela amawele kube abafana inkosi kubusile ya kini nonke futhi ngisho njalo mawusencane imoto kade ngitshela omunye khona enkosi uthi ubani khona ade ngitshela manje ethi hawu ngacela imoto kuwena ngingenamali ngithi manje imoto ngibuza mina manje khona imoto uthena angayithengi kodwa ngithole imalini wena sethole 12,000 uphiwa ushembe 12,000 ngokuthe ufuna ukuthenga imoto nawu 12,000 awubone ukuthi wenzenyani uzoyidiphoza ngo-6,000 athenge ikrefana uzohamba kahle
abantu babazuhamba kwakhe ngomuntu babazokuyicela kushele ade se eyitholomasition uthi kuthe abelungu sebenzindodana angazenze njani bangayikholela uthe uma sebeyikholela bathi ziku 12,000 mimfan waya kulesotha ubheke baba uthi angangeni esendlini yakho ngicela nje uJesu asho izwi elilodwa eliqondise kulo mntwana wami ogulayo wathi Jesu ngathi ngibona ukholo kanje wa-Israyeli ngaleso sikhathi uKristu esho njalo eyiphila ingane lapha ekhaya ethumela izwi uthumele izwi uKristu wayelapha ingane ngenkolo yalo ithi inkolo yalo hawu cha ungangeni ungazoyihluphe ungene endlini yami angifanele khuluma nje izwi ya nami ngathi ngeze kule nkosikazi inkosi ibusile nonke mangithi inkosi ibusile ngisho ukuthi ayibusise isicelo sakho sibe njengokufisa kwakho ngihamba-ke ngoba ngihamba nje ngiyakhohlwa futhi ngase ngiyikhohlwela le nkosikazi ngoba ngazi ngizophumelela yini uyazi uma uneqiniso lezizophulo ungathola kotona waleli uma wenzathola uzowathola mina ngeke ngisho ngeke uNkulunkulu akabusisi isicelo sakho asenze phumelele yezwa na Sembuya ngonyaka olandelayo baqhamuka manje njengoba beqhamuka bezulayini banikela bayakhuluma bakhuluma kweza nabanye ababili inkosikazi phambili iphethe ingane nenye ngiba kwayo la iphethe ingane hayi ya wena nkosikazi cha ngizonikelela abantwana bami engibahlonileyo ya nginikela ngale mali futhi-ke nansi enye imali yomunye ungangiphethe ngale cha nangiphathele enye engemuva ya kwakwenze njani na ingani wena ngacela ingane kuwe ngonyaka odlule waqhamuka ubushele waqhamuka ifu lathi dwi lapha phezulu liqonde kuleli famu lomlungu lathi nje dwi ekuseni ngo-10 to 10 kanje aniyazi indaba lathi dwi uyayazi udoma noma yifika lathi dwi ifu lapha bathi abantu ho nangifu bayabona ukuthi akusile ifu elijwayelekile linabantu phakathi
iziko